Luke chapter 23 verse 34. Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. And they divided up his clothes and by casting lots. Hallelujah. 3 verse 34. Verse 34. Sizwele isikuwa. Sizwele isilunga ngithi. Sithi abheke. Angifunde ngoluka Mthaniya. uLuka 23 ngizofunda uverse 33 from part 1. 23 verse 34. Kunjalo. Amen. Ifundeka kanje. Kepha uJesu wathi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana unkatho. Number 1.
ngibekele isandla sikaNkulunkulu esiphakathi kwethu ubaba Archbishop noma uArchbishop egameni likaJesu. Amen. Isikhathi eside sizokusigcinele kodwa siyabonga uNkulunkulu uqala kanye lo nyaka. Amen. Sisentabeni lazalwane la sikhona. Hallelujah. Sisentabeni la sikhona. Abanye ababhali bencwadi engcwele bathe sisentabeni ekhanda. Amen. eGolgotha la uJesu ayobethelwa khona. Le nkonzo esikuyona iyona nkonzo egcwalisa ukupheleliswa kwezwi likaNkulunkulu ngoJesu. Yikho lokhu ngizocela indlebe nenhliziyo ibe la ngoba sisentabeni. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu uma uJesu enyuka lentaba akayinyukanga kodwa kuhle emehlweni abantu ngoba iplan eyayikade ikhona noma ikhandiwe yayikhandelwe ukuthi kunqanyulwe umbuso kaNkulunkulu oza kuKristu Jesu. Masifunda izwi kaNkulunkulu ababekade beplana baze bathi asithanda ukuthi le nkonzo umsebenzi noma asithanda ukumbamba ngephasika ngoba kuyobe kunesixuku. Akabongo namandla wayengafanelwe ngokweplani yabantu ukubethelwa ngephasika ngoba kwakunabantu abaningi, kodwa uSathane masifundiswe kaNkulunkulu wayiyonobela inhliziyo kaJuda Iscariot ngoba iplan kaNkulunkulu yayingena ukufezeka ngenxa yemicabango yabantu ukuzifezela kwabizwa ukuthi kusebenza umoya kaSathane. Angene kumuntu oyedwa owayeseduze kwenhliziyo kaJesu. Manje uzwakala uJesu uma esefikile entabeni bambethela engifundile bamkhanyeza ukuthi abambethela ngemile futhi nesiphambano ngalokho bambethela sasingamile sasilele phansi naye walaliswa phezu kwaso. Indaba yanakala uma isiphambano besiphakamisa. Akabongo namandla athi phela umbhalo encwadi yabaseRoma abonkulunkulu indodana yomuntu ifanele noma imele ukuphakamiswa. Akabonga uNkulunkulu njengoba noMoses bayiphakamisa inyoka ehlala. Ngeke ngathi uma ngixoxa le ndaba ngakhumbula nomhlabeni waseZayoni engingamuzwa ethi bamnyuse entwaleni abuya amandla. Uma ebuya amandla uJesu inkonzo yokuqala yenza wakhumbula ukuthandaza. Uma ephuleka uJesu izulise uthi Baba ababonga namandla. Inkonzo yokuqala uJesu ma ephakama wakhumbulise ithi iBhayibheli wayesephakamisa izwi lodwa uNkulunkulu ngoba wayikhumbula indaba eyonka encwadini kaMathewu. Akabonga namandla isaseko sika-6 mayibafundisa ukuthandaza. Akabonga uNkulunkulu ithi iBhayibheli alothi Baba usithethele bathethele nabo thethele thina izono zethu njengoba nathi sibathethele nabo lapho kanti ukuthi akakwazi ukuhamba ithethelelo engenayo lokho ukuthi azikhulule ngoba inkinga yomuntu ohamba ithethelelo engenayo usekoshweni izithi zakuNkulunkulu ikhulu isango abangena ngalo abathwele imithwalo futhi bangena bebaningi kodwa abayinkosana bangena bencane ngoba le nkonzo yokuthethelela ifuna umuntu ongasebenzi ukuthi isango engiyongena kulo lincane angalinji ukuthi baze baqale ithethelela abantu bakhulule ngena yesango. Akabongo namandla le nkonzo uJesu ayikhumbula uyemelezela uma isiphambano siphakama ngoba lesi siphambano masiphakama into engiyikhumbulayo ukuthi noma ubani uma icabanga lento isho noma engazwi wayengasebetheliwe wayengasenikile esiphambanweni kodwa wayiselenga empilini. Abanye
abonkulunkulu ngokuba abakwazi nayo indaba yesibili ngokuba abakwazi abakwenza waye uJesu ashokanalo ake ngiyabazana uma uJesu exoxa indaba yakhe kubafundi bakhe uthi ngiyobalwa kanye neselelisi akabona uma befika lapha eGolgotha intabeni eqadala siyibone haleluya ithi iBhayibheli ngaka kwesandla sakhe nangala kwesandla sakhe kwakukhona izelelisi abonkulunkulu ukuthi uma babazi hayi uma babazi ukuthi khona izelelisi esizosindiswa namhlanje babebike basibethele kanye noJesu abobona manje uma befika incwadi iqhubeka nayo kukhona la akwafika khona uPhilathu wapheza izandla wabuza wathi ngimkhululele bani bathi sikhululele uBaraba kodwa uJesu umbethele uma babazi ukuthi namhlanje kwakuyilanga lokukhululwa komuntu esonweni zakhe babebeka uPhilathu uBaraba uma babazi indlela yonke basibili akubona amandla babengeke baye naye entabeni bayombethela kwathi alabakhuphuke naye ityaba lahleke ulwazi ulahleka kanjani ulwazi mbuku akubona amandla ityaba lahleka ulwazi mbuku umoya kasathana akabakithi iBhayibheli ngelanga phela usathane bayifika uphuphutha isigqoko hayi uNkulunkulu akakusize ukhona nabanye esinabo nayo inkondo yabiphuphetheke hayi come on uthebeseka wathi mangithola amasikhombisa ngoba kuphelele kanti uJesu uthe ukuze kuphelele dani inyama yakho uphoseka nawo akabafana bazophuma amasikhombisa babonana ngoba inkondo yabiphuphetheke isumo akabankulunkulu inkondo yabo yaphuphetheka abesethu uphalo eBhayibheli bayiqhubeka athi baselekana ngeyingubo ngoba babe understand ukuthi ingubo zakhe zinamandla abonkulunkulu phela wabe kubuzwa yini ukuthi wesifazane wayinomobo wake wanyonyobela kuyena wafike wabamba umphetho wengubo wasika babona ukuthi lezi zingubo ngamandla bakhohlwa ukuthi lamandla wayekhe ngibezi asekasile akabona manje abikhonza ukuthi yaphutheka basuka babekana ngalezi zingubo ngoba basuka amandla kuzo kanti amandla asekasile uma babazi babeyathatha uJesu uma babazi babeyamukela uJesu bathi vele uyinkosi oh haleluya nami ngithethe bakukhanyeza wewasho ake ngithi baselwane ngalesikhathi sekufika isigaba elithi iBhayibheli bayophula bonke amathambo kodwa lathi ithambo lokuphula nendoda lithi uNkulunkulu baphula ngakayiselele isithambo saphuma mthoba yena bangayombhala bayeka yena ngengayombhalo bahamba bayophula ngana maqedela sukiso sakathola bonke umkhonto layo ikwazo hlangothini kanti seliphelisa inkonzo kaGoodfriday inkonzo yokusikiswa komuntu esithole encwadini Efesu akabona amandla okuziphelisa le nkonzo kwabenzisa ukuthi bamyeke bangamphuli kodwa bamkwazi uhlangothini inkonzo abazothi sifethu kaJehova izophelisa ukuthi namhlanje uzohlatshwa njengewuso elihlatshwa lokusindiswa kwabantu bonke egameni likaJesu. Umqalisi nompheleli siyakudumisa
Alpha and Omega. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Alpha and Omega. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Umqalisi nompheleli Siyakudumisa, Nkosi yamakhosi. Umqalisi nompheleli Siyakudumisa, Nkosi yamakhosi. Oh
Hallelujah.
Oh.